inkabe iningi ikhandwe yimi iningi inkabe ikhandwe yimi othisha omkhulu abaningi aphethe izikole bakhandwe yimi lento uma uqhamuka uthisha umqhamuka ushaya uvalo ukungazi kwenze njani kusibanibani kanti ilento engimnikeze ngiyibekeke necazini amadoda awadliswe manje yebo yeah ndaba sengathi ngiyadlisela team hayi kodwa hayi babhemi ngibuye nigeje umfazi yondliwe masho ngasamodla umfazi wondla intombi egola hayi kuzoba nenkinga yebo yeah wondla uzoba nenkinga ngoba amadoda amayigcwele sifonela athi ithini sinikeza labantu izinto ezinje cha badliseni busisi yebo kodwa nibadlise futhi bese niyabathanda ningabajoleli phela futhi ngababhanga yebo ngoba bazonibulala yadubula la bizilwane Sinibingelele siphinde sinamukele ohlelweni lethu le-Echo Point TV esilibiza ngokuthi The Call. Lo bingelelayo ke uXolani Mfowambatha, uShandi uNdaba Ezitha, uMthiya, uShoti uMatindane Siqhamsodidla, uMadlebo kaNogwatshoza Igcololo, uMdidi Yadakho Dakhelo Uchacho. Babukeli be-Echo Point TV niyazi ukuthi ke kubalekile ke ukuthi ushiye nje no like no commenta ne subscribe lokho kusinika ukuthi sikwazi ukuqhubeka umsebenzi ngoba sifisa ukuthi sihlale sinani. Sibuyile e-studio sivakashelwe futhi umkhulu owake wafika la kodwa ke niyazi ukuthi ubuhlalo obuhle buhamba kabili angihambe ngedwa ngihamba naye kumkhulu namhlanje ke othe akabuye futhi lana ke ngizothatha intambo ke ibuyisele kuye kumkhulu sikubingelela sikamukela ohlelweni lethu Echo Point TV siyabingelela Ndaba Ezitha yeah nababukeli emakhaya inkalo zonke magumbomani umhlaba uyabingelela uDr Mdatela wesolo Sontshikazi Shali siyabonga kakhulu mkhulu awuqali ukufika la njengoba uphinde wabuya ngiyacabanga ukuthi abaningi bayakwazi kodwa kukhona futhi abafikayo abangakakwazi ngizocela ukuthi mhlambe ke ukuthi ukhighlighta nje ubabeke isithombeni ukuthi ubani kahle kahle umkhulu kanjani ukhamkapi bese siqhubeka nohlelo igama lami nguSiphiwe ngakajama ngapha kaGqwathazi Highflat ya ngokusebenza ke ngisebenzele eMlazi yep dume ngeinto eziningi mangithi ngidume ngeinto eziningi dume kakhulu ngekamera lomuntu yep ulapha ipipi elinesiyezi ukulapha inanazi namanzi ukulapha nje abantu ngokwahlukahlukana kwabo okwahlukile nje kuningi kodwa nje makukhulunywa ngokulapha ipipi nokuthiwa linesiyezi kanganani alisavuki selafa ipipi ngiyalelapha nendoda ethi ayibathola abantwana inesidoda this week ngidume ngalokho nokunikeza abantu nje izinto ezinhle yebo kunomehluko ke ezintweni zokudonsa nasentweni zokuthwalisa yebo ukunikeza abantu izinto ezifana lezo ezinhle lokho kunye kuthe phecelezi siyakwenza kodwa asigxile kukho kakhulu ilokho nje la ngaphela khona abantu sebezofunda kwezabo yes ngathembisa ngoba mkhulu sike saba nawe la okuningi ngifisa ukuthi ngingaqala emumva kodwa ngivele ngiqhubeke nomsebenzi wakho osuke wawenza mhlawumbe ngingabuza nje ukuthi amagalelo osunawo osuke wawenza before after ufikile la mhlawumbe khona nabantu abake bakufonela wakhona ukuthi usebenze nabo baningi kakhulu abantu abangifonelile emva kwevideo engiyenze ngoNovember lapha ekhaya yebo nawo futhi engenzele kakhulu iqiniso yebo njengoba siku-2026 abantu bangenzela iqiniso ngonyaka uphelile nami futhi ngizobenzela iqiniso nakulo nyaka ngizophinda ngibenzele iqiniso nawo futhi baphinde bangenzela iqiniso yebo ayikho into emhlabeni ephatha umuntu nehlupha umuntu engalungiseki yebo njengoba yonke into ilungisele balibonile abantu iqiniso lami bafikile abanye esigodlweni bafona abanye ifoni mabephuza ukuphenduleka baphenduleka kodwa alipheli isonto bengaphendulekile ngenxa omningi babantu cha kona bangijaha amawala ngikhona nje ngingowabo yeah balibona iqiniso esigodlweni akhoma bodyguard nginyanga ezimele nje engagadwa ngiyabenzela kakhulu iqiniso abantu nje ngithi 2026 asibe nonyaka omuhle onezibusiso baphinde benze iqiniso nami ngizobenzela iqiniso yebo okubukeka ngathi
bengithi ngisazobuza lo mbuzo ukuthi umkhulu usebenzisane kanjani nabantu bakho njengoba beyizinkulungwane bengaka sobazi sebekwazi kodwa ngoba usengiphendulekile ukuthi cha usebenzisane kahle nabo okuwukuthi engifuna ukuthi mhlambe manje sikuveze siqhamise ukuthi okunothisile ngabo abantu bakho ngokusebenzisana nabo bawela ngakuphi kakhulu ukubelapha noma ukuphumelelisa ngokwemali abantu osebenze ngabo abaningi ibapha baxakeke ngakuliphi side abantu bafo engibatholile ebuningi nje babo abantu bakhonze kakhulu izinto zokuthakatha abantu bakhonze kakhulu izinto zokuthwala yebo mangena la into enzokuthwala sebedliwa abantu yebo ukuthwala nokuphakamisa umsebenzi kakufani yebo angeke ngosuku olulodwa ndaba ezitha uthwalisa abantu abathathu ukuthwala angikhulumi ngokunikeza umuntu into yokuphakamisa nento esithi nje into yokusebenza yokudonsa yebo abona inyanga ethi ithwalisa uthi afike esigodlweni sakugcwele abantu abazothwala yebo athwalisi lo muntu ngoba usuke uzonikeza umuntu amandla kuwena uzomabela usuke uzomabela amandla mina njengomuntu owabela abantu amandla yebo mangithi ngabela abantu amandla angabela umuntu ohleli phansi yebo ongasebenzi yebo bangixolele angabela umuntu ohola 350 okay othi nje ngifuna into ezongena yebo nginyanga mina yebo anginaso isalamuzi mina ngingabela umuntu amandla yebo umuntu ozisebenzayo umuntu onebhizinisi abaphathi bamabandla yebo abantu ababelaphi yebo ukuba ungabela ngisusa isicubu sami ngisinikezena mangithwalisa umuntu oyedwa yebo ngesonto vele lelo sonto lizongikhama loze liyophela ngoba ngumabelo amandla ngikunikeza amandla ami ngikhiphe esicubini sami kunomehluko phakathi kokuthwala abantu abazolanda igubhu mhlawumbe isigubhu sifike singasebenzi ngoba into evele yenze wabala amakhanda abantu ukuthi hayi babephethe imali engaka ingakho benza into ngo-15,000 awukwazi ungathi uzothwala ngempela ngoba phela ithwalo ihlukene yebo mangayibala ngokuhlukana kwazo indaba ezitha kwawena ungavuka iBP uhleli lapho kahle kahle ziningi kakhulu sontshikazi ithwalo zehlukene yebo kunomehluko phakathi kwesithwalo nokuphakamisa yebo umsebenzi nento nje oyitshala egcikeni kweyokudonsa yebo kunomehluko okay masikhuluma ngezithwalo kukhona ukhamba lamanzi amnyama yebo isithwalo leso ukuphendula idlozi libheke wena yebo mawuphendula idlozi libheke wena libe uwe noma bangahlaba bakwenu kodwa ngeke lize libenzele lutho lohlele libuya lizobonga wena kungahlatshwa lapha kuleyamuzi kodwa kuzobuya kuzobonga wena ahlaba umfowenu enze yonke into azidili kodwa bazodla abantu libuye idlozi lizobonga wena amanzi amnyama lawo ilathi wena mawuhlabile mawukuhlabe wena bese yena ngale bese ehlaba inkukhu ezimbili athi labo sibanibani bakasibanibani ngithi namhlanje siyahamba siya kumfowethu sibanibani wenza iphathi idla nakho ukudla kwenu ninganyakazi noma nganibiza empepheni kodwa nakho ukudla kwenu enginenzeko nani niyazi ukuthi yimi ophethe izinto bese yasuka yahamba eze kuwe uza yedwa yebo idlozi ulishide la liphakela khona amanzi amnyama nawo yebo ngeke ke leyo nto uyenze ngo-15,000 ngo-25,000 inyanga ezenza ngoba zenzela indlala ngoba zenze nabantu ke nawo banengqondo encane bona laba abasilalelana nabasuke befuna imithi yebo into edala babe nengqondo encane avethe umuntu unali washilo umlingo ngathi kwamina iwashilo umlingo yini washilo umlingo kwamina ngingalenzi makuba mina ngenza into ewumlingo yebo namphefa ngabe nginayo imlingo kahle kahle ya umuntu unali washo imali uzunyanga ethi mina ngisebenza ngo-15 nango-25 nango-31 bothi iqola lela kuyona inyanga usikhutheni
ingakho ke begadwa ngoba bakwazi ukulapha abakwazi ukugaya umuthi uma umuntu engagaya umuthi abekho abantu engathiwa bayaqola eminyango ngoba mase bebasizile ingcinga basayibambe yebo sebebuyela kubo sebeyabaleka ya bese kuzoba khona isithwalo sokuphendula iwele engicabanga ukuthi isona sithwalo ezimbili lezi zokugcina sokuphendula iwele nesenzuza yebo inzuza lesi sithwalo sokuphendula iwele ngomuntu wakini ongasekho uphinde ngiyokuphahlela entabeni ngiyokuphahlela emfuleni sibeni isukugcina nci nesenzuza isithwalo sokugcina okay anginami into ya 15,000 yebo isona sithwalo sokugcina la esifike sikuphendula iwele lo muntu wakhe sikconnectisa naye abe uwe ucele kuye abe isekelo somsebenzi uthi noma ngabe kuthiwa uyaphiwa ube uye wamukelayo bese ngesikhathi amukela unika wena kagodli okay isona sithwalo leso ekuyisithwalo esihamba nesenzuza kanje ngoba zisebenza ngamanzi futhi hayi emini ngo12 ebusuku ubezwe bekhuluma ngenzuza bakhuluma ngento abangayazi ekufanele mawuthi mawukhuluma ngenzuza ume mawusemfuleni uphethe imbuzi usiko lakhona ngeke ngibatshele imbuzi usiko lakhona liyokophakamisa lento ufike uyinqume lembuzi uyiqede bese uyithatha iphelele injalo uyiphonsa emfuleni ngo12 ebusuku kukhona into ezovuka phakathi sibeni ebese uyikhunga ngamarandi amaningi ucela into oyicelayo usuke lapho uthathe lento yakho ufike uyibeke la uzoyibeka khona uthi mawusuka bese uyahamba ekhaya lento uzolokhu uyivakashela into edinga abanomzana ya ayingane isazongibuza umdanti ya bayazi ngihlaza mawuzofona nje ngibuntu engasithi phone uhlala odabeni ya mawathi hey ku WhatsApp ngekuzipha usabona keze nenkulumo sengayo usabona keze nenkulumo uthi hey iza nenkulumo uthi ngidingana kunje ngoba ngizoziba ngempela ngikwanje amanye nama message 1000 nento bese ngicathi ngizolalela uHey bese ngithi unjani akubuzwa impilo hlala odabeni asikho eclinic la manje mkhulu noma ungezokusho ukuthi wathwalisa kanjani kodwa ngifuna uqonda ukuthi mhlambe uke wa khona bathwalisile awubakhona bakhona njengoba fanele ngabe sizohamba weluza legoli yebo ama booking akhona yebo ngoba phela asiyenzi lento asiyenzeli abantu uyisonto nesonto yebo fanele sibanikeze igap ngoba kwamina iyangigqilaza okay phela isithala yonke yokudlala yebo njoba ushilo ukuthi ususa icubu zakho nawe amandla akho kwahlephulele lo ngisengihlephula amandla ukhathala isonto lonke futhi ngisho umfazi ngalolanga umthinti obusuku ukhathele yebo nakho okay cha la ekuthwaleni ke ngiyaqonda ukuthi kahle kahle abantu abaningi basuke befuna imali esheshayo kanti kokunye mhlambe hey bayizela kanti idinge inemthetho nemigomo nemibandela kanti futhi bayaqolwa abantu abazi ukuthi lento lena ngikuthola ukuthi athi ithi enye inyanga ingamenzela kanti sidlala ngayo sebephelile abantu uyabona nje wasikhona la kona ukuzobaduduza kunabantu ndaba ezitha othothi bathwasile yebo bathwaseleni uthi basebenze yebo kodwa kumanje basebenzi inyanga eziningi nezangoma eziningi yebo zilimele zifuna into ezokufaka abantu esigodlweni ngoba zathwasa okhobela bathwebula inhlanhla zabo ogobela babavala uyabona umuntu usuke evale ugobela yebo mawuzomlungisa fanele uziphi isineke sokuzomvulela umsebenzi wakhe ukuthi umsebenzi wakhe uphakame bangena abantu esigodle ngoba ngesikhathi unesigodle endaweni yebo babuthi lesa sigodla kaze kungene umuntu usuke uyinhlekisa lo msebenzi osusebenzayo uyihlaya mawusungena lutho lomsebenzi usebenzayo uyihlaya
udinga ukuthi ube injulabuchopho ekwelapheni sihlayele impunga ubona nje siyingculabuchopho ngoba mawufika nje yebo sifike sikutshela ukuthi njengamanje ke sikwazi ukuyenza lento yabo nje manje ngile goli yebo ngizobethela umuzo umnumzane lapha okay lo muzo umnumzane engizobethela ngikhipha ikhonkwane ezifaka umfanyana ngoba kenza ngalutho ufika wadlala ngendoda akwazi ungathi uzobe ngizobethela kwakho bese ngithi ngena endlini ungaphumi uzophuma sengiqedile kanjani manje fanele ngingaboni mina hayi mhla kwakhona abelaphi yebo kwaphela icontent yokwelapha mangingaphela icontent yokwelapha singabuya isithunzi sabelaphi bendabuko uma kungaphela icontent isithunzi sabelaphi singabuya yeah yebo ukubuya kwesithunzi sabelaphi sobuyiswa ukuthi icontent iphele yebo yeah yebo njengamanje ukuzolungisa umsebenzi abantu kubalekile ukuthi imizi yabo abahlala kuyo yebo ayibethele icushu yebo kodwa uma lapha ngasho ukuthi ihlala endlini ihlala kanjani endlini umnumzane kuzobethela umuzi wakho waye ungiqashisa yini ozoyenza shutha uzokwenza lutho uzojika nje bese ubuya nemali thatha 30,000 uhambile kodwa ubethelanga faka iswasho emgodini suqedile hayi ingakho ke sithi uma ngingaphela icontent okwelapha yebo isithunzi lapha singabuyi ngoba abelapha abaningi sebelaphela icontent yebo yeah iyona into elimaza isizwe sakithi leso cha siyasibonga isixwayiso kakhulu umkhulu ukuthi abantu bebheke ekutheni ngoba begijimela nje ukulashwa uqiniselwa ukuthwala kodwa beyindaweni ezirong siyakubonga ukuxwayisa lapho ukuthi bebe mehlo mani ngeke ngakuze uthinta igama lokuthakatha wathi abantu bathanda ukuthakatha amakhozi angenile abantu befuna ukuthakatha abantu bafuna ukuthakatha kunomuntu othola ukuthi uganiwe yeah unonkosikazi unkosikazi usethanda ishende yebo kakhulu kunomnyeni wakhe wenkomo yebo into engayisho eyinsizweni zakithi nakobaba baganiwe yebo umfazi uyacushwa okay umfazi uyakhiwa iphinde futhi ngibalahle futhi abafowethu yebo icabo odadewethu badliseni sekuyisona isikhathi sokubadlisa lesi yebo akwazi ukuthi ungathandana nomuntu 10 years nihleli naye nikhiphe into endawonye usubona ngencwadi eyibizo phasi kombhede ethi usolobola ngoDisemba uJanuary manje phethe lonke uhlobo ledliso uyolobola omunye ushiya wena endlini nihleli naye 10 years okusho ukuthi nabu ukudla kwasekuseni nasemini bekuyuza kuphela ngithi bodadewethu badliseni le ndoda ehlele egoli eshiya umfazi ekhaya ngithi amakhosikazi ekhaya badlise lapho amadoda awadlise manje yebo yeah noma sengathi ngiyadlisela i-team hayi kodwa hayi babhemi ngibuye nigeje umfazi yondliwe uma ungasamodla umfazi wondla intombi egoli hayi kuzoba nenkinga yebo yeah wondla uzoba nenkinga ngoba amadoda amayigcwele esifonela athi ithini sinikeza labantu izinto ezinje cha badliseni busisi yebo kodwa nibadlise futhi bese niyabathanda ningabajoleli phela futhi ngababhanga yebo ngoba azonibulala yadubula la bizilwane ubona umuntu oneyibo umzimba wonke obotha kuyena umuntu isilwane leso yebo indoda ineyibo umzimba wonke ayikho indawo engenaboya endodeni yebo ukukhombisa kona uNkulunkulu ngesikhathi ekhanda indoda wekhanda isilwane kahle kahle yeah ikona nje ngingakusho ngoba ningamaqili nonke ngithi nawe mdliso nawe mdlise la yebo kodwa khona nizokwazi ukuphela nikwazi ukukhipha it 10 years kungekho umuntu ingekho into yaphambili hayi ngiyala baphela manje mkhulu ngoba uqhuqhumeza ukuthi abadliswa abantu ngokubuka kwakho isimo somhlaba ukuthi khona kudlalwa ngabo uzothanda omunye ukuyidlisa indoda yakhe noma intombi yakhe kodwa unovalo lokuthi iziphi ingqinamba akazobhekana nazo ngoba akazi ukukhulunywa ngani umkhulumo wokudlisa ukudlisa usuke wenzani ibuphi ububi nezezo kumele ngizenze mase ngimdlisile
mase umdlise ngelakithi idliso leli locansi olichatha bese uliphuza ulala naye yebo ngakusasa uzovuka ekhuluma enye inkulumo uzothi ufuna ukendlini encane athi ngicela ukuphelezela yebo uzothi uphuma namagenge ebekwathapha amashe athi kanti awusabuyi hey uma wamhlukumeza yebo uzokonakala ngasayilengisi angikhanda amadlisi ezingane mina anginalo futhi idliso la 50 rand ya ngithi badlise ngoba anginalo idliso lezingane yebo alika 50 rand la 100 rand alikho yebo fanele ushaya iphakethe ulinde uzohola imohola kahle ya bese ngiza kulezi insizwa otho uthi zihamba nemisebenzi zinamathende isikhathi asinazo abacushwa abafazi bangalali nezisebenzi ekhaya yebo ya lokho ngingaxwayisa abantu yebo esidume ngakhe esikwaziyo esikusho ngiso sile lokho okuthwala into efike ngendlela yebo lokho okuthwala kodwa umelaphi uba nento akwazi ukuyenza ayenze ngisho nokuthiwa akekho yebo yenze ifoni intsamu ukuthi nokuthi umixe lonto izolunga lonto kuphuma iproduct kuphuma ngobani into esegazini ngumelaphi yebo angivelanga ngaba umelaphi ngecontent ka WhatsApp yebo ngoba sekwacela yonke le mfukumfu ecapha kuma content wonke lawayana kuyadlala yebo wabona inyanga ehlala ku live usuka ngo7 noma ngo6 ekseni kuze kushaya u12 ebusuku ihleli ku live inyanga igaya nini iyenza nini into efanele yenza abantu ibalapha nini abantu mana namadlozi akhe uphahla nini lo muntu thina kasilaphile icontent siyalapha sifakwa yini nje ku TikTok sibonise sesiko TikTok sebesendele ama video abantu ngobani asinaso leso sikhathi yebo sinesikhathi sokugaya sinesikhathi sokusebenza yebo ozothi ngihle emathuneni kwaze kwasa khuluqo ngisebenza ngoba isikhathi sa TikTok akunaso yebo yeah yebo manje mkhulu ngokolwazi lami ngeke ngizwe kuthiwa umuthi wedliso uhamba isikhathi uphupha la uphupha khona ayi uyangijikela phela manje umama ngoba bengithandiswa umuthi mase ke sephela umuthi usiyangijikela ngasangifuna uyanginyanya senginesitina kuyenzeka lokho elami idliso la Philippine ngisho ngadla inyama engulume ngisho ngadla ufish ngisho ngadla inyama engwenya yeah ngisho ngadla inyama engwenya aliphela alivuselelo yebo ngamxisha lofana besithuthubala sakho yebo hayi cha wangilapha ke ngoba lo mbuzo ngiyawubona ukuthi uzosala mangawubuzi ngoba ngiyeke ngizwe impela kuthiwe hayi liyaphupha kokunye kuthi ungayidli inyama engoyi kokunye kuthi ungawudli ufish hayi kodwa ke siyabonga mkhulu ukuthi welakho ukuthi cha liuqondile shanqo kodwa ke emva kokuba sekwenzakele okuningi mhlambe ukuqhuqumezela imshado ngifuna sithinte futhi ukuqhuqumezela imshado la ukuthi umuntu nangu useshadile uhlalile nomuntu wakhe kwaba isikhathi eside mhlambe ungakhona ukuthi umdlise umuntu emshadweni mhlambe noma umuntu ongakamshadi angazi ngabeya kanjani ngifuna ukuba nomehlo ukuthi lifuneke emshadweni noma noma sihlalisana nazo emshadweni libalekile la kumahlalisane lingangena ngoba kunentsizwa ezihlala nabantu endlini tennis bese kuvumbuka incwadi phasi kombhede yezibizo izikhweli la elinye ashiyele intombi ahleli nayo endlini yebo nakhona ke libaleke yonke indawo umsebenzi asithuka nje bathi sona imizi kodwa umuntu uyadliswa mase sebhethe akwazi umuntu ukusuka nemali ayiholile emsebenzini ahamba iqedela utshwaleni athola intombi otshwaleni ashiya intombi ahleli nayo endlini noma umkakhe endlini engamthengeleli ukudla yebo yeah hey cha ngezwakala mkhulu abakho abantu ezakhe inkulungwane uwo wazi ukuthi usebenza kanjani ngabo angazi mkhulu ngoba ngiyacabanga ukuthi kuningi ofuna ukuphawula okuthi nami mhlambe ngokwemibuzo kuzohamba mhlambe kuphela ukuthi ngicine ngokubuza kanti mhlambe nawo nezinto ofuna ukuyidlulisa noma ngabe yini ofisa ukuyitshela abantu bakho ongabatshela amazwi nje amabili amathathu engingawadlulisa esizweni sakithi ukuthi baqaphele bangadlali ngemali kulonyaka babheke kahle izinto abazenzayo
bese beyondla umuntu angazalisi izingane zigcwala umhlaba wonke ayibize ngenkunzi yondliwa igama elithi baba liyabiza imizi ayicushwe ngathi umnumzane womuzi usehlulwa usesaba nawuphuma eminyango usaba izithunzi ezidlulayo kodwa umnumzane umuzi wakho uwiki noma ungena emzini wakho ubothi yazi lo muntu angalala angavuki ngenxa yegceke lakhe liwiki abantu abaqinisa imizi babethela imizi kodwa futhi bese beqaphela lo muntu obabethelelayo ubahlaliselana endlini mambuza ukuthi umelaphi kodwa mbuze nawe ukuthi awusasihlala endlini kanti uzobethela kanjani singekho leyo mbuzo abantu ekufanele bayibuze futhi kunezinto eziningi kufanele bayibheke ngoba abantu sebelimele kakhulu enhlizweni bese futhi abantu beqaphela lento yamanzi amnyama iyayibulala imizi eminingi ifile ngoba lo muntu osuke ephendula idlozi usuke iphakamisa nebese abanye abantu bayalimala izinto zabo zingayi phambili izinye zezinto esiyilapha lezo amanzi amnyama siyawakhanda futhi siyawachitha ngendlela ezahlukene khona lento ethu inhlanhla emnyama nenhlanhla emhlophe isigcineni mase sihlungisa amanzi amnyama afanele sitshale inhlanhla emhlophe egcekeni esengasekho amanzi amnyama kodwa lokho kwenhlanhla emnyama nenhlanhla emhlophe sokunikeza elinye ithuba sesizochaza ngakho ukuthi kuyini kwenzani kodwa kona kuyisithwalo ngaphela lapho wayishiyile ngamkhulu iyasicabangisa kodwa ngoba usho ukuthi uyibeke ngiyacabanga ukuthi unezathu ukuthi siyibeke nje kahle singasatatazeli futhi nakhona sesichaza manje inhlanhla emnyama nenhlanhla emhlophe siqede lento ukuthi abantu bathi bayazi kunabantu phela leminyanga abazi kakhulu abazokudlula thina esingalaphela icontent thina esingalaphela icontent sazi ukudlula bona inhlanhla emnyama isithwalo bese uba khona inhlanhla emhlophe into etshalwe egcekeni la usebenzela khona umelaphi unithaveli uyini mawusebenza imali yakho ingena ngendlela engena ngayo unamabhizinisi sikhuluma ngalabo bantu mina ngikhuluma nomuntu ovuka wasebenza kamlungu azongifuna isithwala esivuka sebenza kamlungu akwenzeki hayi into enganginikana ngayidlela imali yakho uma ufuna ngiphi imali ngayiphi imali kodwa ngifuna ungilandele kanjani mkhulu mhlambe ungangena kiyo le inhlanhla emnyama nemhlophe noma usamlapha ukuthi uzoyishiyilenga ngicela nje ukuyishiyilenga le inhlanhla emnyama inhlanhla emnyama phela into ejulina into ekadinga u30 minutes noma i-hour lonke noma usuku lonke makuthiwa seyichaza sazochaza lenhlanhla emhlophe ingakho makubethela umzini umuntu sidla amanzi amnyama bese sizofaka amanzi amhlophe ngithi yabo lento sihluke kanyana ihamba kanjalo kodwa sobe siyichaza abahlale nje babekezele balinde mhla umuntu efuna ukwazi inhlanhla emnyama uyangifonela ezikimi kodwa ngayiphathi imali ngaphansi kwa100,000 uzothwala phela umuntu akazili kuzodlala kahle uzothwala anginayo inhlanhla emnyama ka6000 mina angidlali ngiyasebenza ngoba ngasebenza wona wedwa ngibhala istatus sengivalile ngiqedile ukusebenza ngoba lento engiyoyenza izongithatha ubusuku bonke ulwa nayo ngingenza yona ngikhipha icubu mina egazini nje izina nginikeza amandla ami nginikeza icubu mina ezikimi ngoba usho nje ukuthi usazoyibeka beyiqonda ukuthi ukhuluma ngazo basazoyi understand ofuna uku-understand sesigodlweni azofika esigodlweni seyi-understand esigodlweni hayi lokwa 6000 lokwa 6000 lokudlala lokho kuhambe kubekwa nje ngiyasebenza mina manje mkhulu lana nokuzwa thiwa umuntu uyakhona ukuthwetshulwa esaphila angalindwa nanokuthi azathwetshulwa ethuneni kodwa esaphila angazi noma mhlawumbe khona nolwazi olaziyo ngalokho siyathwebula nje uhleli ngumthwebuli nje mina ngumthwebuli ukuzwa inyanga ithi mina ngiyathakatha isho ngona yakhe isukise inegodle eziningi yenzela ukuthi usabe mina ngithakatha nje ngingafaka emaningi
angifaka amaningi yabona if I just dame elihle elihle nje ngifaka amaningi kodwa ukuthakatha ngiyathakatha ukukuthwebula sikuthwebula uhamba sikuthwebula uhleli kanje njengoba ngihleli nawe kanje awu njengoba ngihleli nawe kanje ngizozenza into engiyifunayo ngesikhathi engisifunayo siqedile mina ukuthwebula khehle lami kuyinto ejulile futhi engeke iziyenziwe nombani yebo unegaba ekufanele ufike kuzo uzuthwebule okay akwazi nje ungafika umuntu manje uthwa sizolo athi usiyathwebula yena ish imthwebulo uyithathe yiphi uyazelaphi njengoba sasebenzisa namafutha otekoloshe agcwele amaniphu bazobona ukuthi abantu yena uthula njengoba bezibalinde bona inyanga eziningi ayikwazi ukuthwebula uxamo yebo uthwebula utekoloshe azikwazi ukuthwebula izinto eziningi zithwebule iphile inyanga ye-12 sayithethe ifundisa adawana kuqala ayikwazi ukukhanda into yokuphila ngaphandle kwesadawana nomhlume kaNhloyile ayikwazi ukukhanda umuntu okhulumayo ngaphandle kwesadawana nomhlume kaNhloyile umuntu odonsa imali ngeze ukhande ingekho lento noma ingatholakala kalula hayibo imithi emgaka mkhulu okhuluma ngayo cha ngiyazi ke le mithi ngeke bazibayikhane ngoba ni imqondo yabo isalela ukuthi fanele siqola abantu manje ngeke bakwazi ukukhanda lento ekukhulumayo yebo fanele bazibone ukuthi fanele kube khona isadawana ukuze ngikwazi ukukhanda isigubu ingoba ne abakwazi ukuthwebulisa lezi zinto ezithile yebo kunesilwane ethu ivondo ungathatha isitwana ethu ungasithwebulisa lesi sitwana ethu ivondo usithwebulise ngendlela yakhona sibe lento efuna ibe yiso bese singena esigubini senze into efanele iyenze kodwa ngoba ngeke bakwazi ukuthwebulisa lesi silwane yebo ngeke bakwazi ukuphilisa abantu ngeke bayikhande into yokuphila ngeke bayikhande into edonsayo ngobani bathembele izilwane lezodwa kahle kahle ya izilwane lezodwa isithwane sodwa ngeke usebenze njengoba singatholakala ngalula nje yebo bazosithola abona ngiyajuluka manje hey manje ngikhuluma ngayo bazongizonda futhi ngisho bangangithuka kodwa ngibatshela iqiniso ofuna ukungithuka ngangifonele nje live ngimsendele location azongibuza kahle ukuthi ngithini yebo ngoba phela inyanga eningi seyithembele kuona lamafutha ngoba yiwoda bawazi iyoda bawazi mengeke awekho futhi ngeke bazibelaphi kambe mkhulu wathi khona inkonzo okholelwa kiyo mhlamba mina yebo nginazaretha oh sebezongithuka ke labo zavolo kodwa nginazaretha yebo oh ngithi ngikubuza ngoba ngifuna ukuqhamiseleka ukuthi mhlambe usebenzisa ukholo nemithi akuphazamisani ngisebenzisa umuthi lokhu kokwelapha ngikwenza ekhaya mase ngisesontweni vele labo zavolo bazongithuka anginendaba engikwazi ukuthuka umuntu ongenalutho ephaketheni mina ongena ngisho ibalance ebank vele izimfene zongithuka noma ngathina anginendaba oh inhlala isuthi yeah kanti mkhulu banthuka labantu labo zavolo bahlezi besithuka njalo uzobona nje ama comment la izansi bazosithuka lapho la bahlezi besithuka kudo bathuka umuntu onganendaba umuntu ongena lapha kuma comment afika athuke usuke umuntu onjani othunyiwe noma usuke ebhorekile nedatha lokudlala umuntu menguthi akalidinga usizo lalonto waye ngathuli noma adlula bheka okunye akazodinga yabona uNkulunkulu nje wathatha amandlwane yabantu besifazane wayebona ukuthi amadoda amaxoki kahle amadoda ayathanda ukukhuluma ahlula abantu besifazane amadoda seqhoko bodies man mina ngisiza umuntu ofuna usizo ongithukayo usithuka yena nosizi lwakubo nokuxaya kwakubo mina ngenza lokho engikwenzayo onenkinga yalokho athatha isibhamu sibekela ubona ukuthi ungidubula ngeke angikwazi ukulapha inkabe ezingaka mina ngisiza inkabe ezingaka bese nje ngiveke uzodlala ufuza volo uzavolo phela into yocila mina mangiqhamuka mina ngisho ufike esikolweni sami mangiqhamuka ngeke ngakushaya uvalo ngisho ungayiqinisa nginyanga phela mina
Yebo. Mangiqhamuka ngene ngakushaya uvalo. Nakuthiwa usuplaneni ke ngakushaya uvalo ngiyabheja. Ngiyabheja ngibheja ubaba Makhawula. Geke. Mina mangithi ngikhandela awumanya nginazo isithunzi. Yeah. Kodwa woze esigodlweni. Uzoyibonela. Uzayibonela. Yeah. Mina usikaza kaningi ngicabanga ungifonela. Ngifoni. Ngiyisaba le ndoda. Ish. Ya fanele uma uyinyanga ube njalo ungaqhamuka ube lula. Yebo. No forceayo ukukhuluma nami uyaforsa nje kodwa uyasaba. Futhi uyakwazi ukukhanda lento kumuntu. Ngiyayikhanda into umuntu ngiyayenza. Yebo. Inkabe iningi ikhandwe yimi. Iningi inkabe ikhandwe yimi. Othisha omkhulu abaningi aphethe izikole bakhandwe yimi lento uma uqhamuka uthisha omkhulu ushaya uvalo. Ukungazi kwenze njani kusibanibani. Kanti ilento engimnikeze engiyibekeke negazini. Yeah. Umuntu wesithunzi awungakusabisa abantu bakusabe abakusaba abantu futhi bese beyakuthanda khona eduze lento ishintshane leduze Yeah. ukhandele umuntu muhle. Yebo, ngiyayithola. Mina ngifika ibutho lokuthakatha manje ngithi hamba ufike udle lento uyazi uthi ufike isangomeni ehlola ngempela eyisithi lo muntu udlayo umuhle kodwa mubi. Ish. Aningi ama comment ahlezi besho bethi mkhulu kade ngiyohlola kade sihamba nezinto zosebenza nazo. Ithele ndoda lo muthi engudla ungawuyiki. Ngimuhle. Kodwa umuntu okuthakatha kodwa umuntu okuthakatha. Ish. Uyathakatha kodwa futhi Muhle. Ngilo muthi muhle ukhandwe umuntu osezingeni osesigabeni sokuthi akawukhande. Yebo. Phuma ezandleni Uphume ezandleni ezifanele. Lento uma uyishova uyikhanda iqede bese uyayiphothula. Yebo. Athi nenyanga ezazi kunenyanga ezazi ukuthi kunohlanga lokuthakatha. Yebo. Zazi ukuthi zicatshwa kodwa zikwazi ukulikhanda. Kodwa ikwazi ukulikhanda. Ziyazi lugcatshwa emthinsileni. Okay. Kodwa zazi ukuthi lukhandwa kanjani. Uhlanga lokuthakatha ulujani lo mkhulu. Uhlanga olujani oluthi ngithakathe ngize ngigcatshwe emtsitsileni. Phela angithi kunabantu abanenyama embi. Ukuthi ngathi bangathakatha kuphela abantu abanomona. Okay. Yeah, siphila nabo. Siphila nabo sina uzobabona futhi kuma comment. Yebo. Yeah. Umuntu ongafundi ukufisela omunye umuntu Umuntu ongafisa into enhle unalento ikuyele egazini yokuthakatha uyathakatha yena inhliziyo yakhe akuphethe umuntu kodwa uyathakatha. Kodwa manje ingane ubambela omunye umuntu inhliziyo ngoba phela uma ubambela omunye uyibambela wena ngeke uyithola into ezinhle uma Ukwenzeni lo muntu. Awumazi nokumazi. Yeah. Into enjalo khehla lami sithi nje ebantwini abasirious abadinga izinto bazosithola nje futhi sizohlala sikhona. Phela nje yena into singayisho ebantwini. Yebo konje mkhulu sesizogoqa konje angikhumbuza isigodlo sakho sikuphi? Isikolo sami sisemlazi kwaB. Okay. Yeah. I product yami la itholakala khona. Labantu abafuna imbiza abanamaphepha aneyezi ngikhona eThekwini ekhona la Victoria Embankment no Field Street. Mawuhlala kude ngaseThekwini siyaposa na overseas siyaposa futhi. Impahla abayithola siya Korea nje. Yeah. Esigodlweni ke uzothola mina ngisemlazi kwaB. Okay. Nakuthiwa yini oyifuna uzofika uyithola. Umuntu no okay. Yeah. Onje ubucacisa ukuthi umuntu okude wena khona umKorean nosekhona. umKorean mawule izinto eziposekayo. Yebo. Yeah. Kodwa ezinye indawo yakho ukuyihambela nje ubona namhlanje ula eJozi nje. Njengoba ngisegula igoli ngize ngokuzobethela nje lemizi ngizoyibethela bese ngiphindele eThekwini. Yebo. Yeah. Okay mkhulu inamba otholakala kizo enkundleni zokuxhumana. Ngiyatholakala lapha ya kule number yami 067 164 6507 067 164 6507 inamba yami yafoneleka iya WhatsApp ngikhona futhi lapha ku Facebook usiphiwe nimtatela jama phela uFacebook wami noma lo hambe ungifollow khona. Yebo. Yeah ilapho kuphela sithola la khona. Yebo. Cha ngiyabonga mkhulu ngiyacabanga ukuthi ngoba umkhulu umuntu vele osebuya isibili noma ngathi isithathu noma isine kodwa ngoba sesinawo sewumuntu wala ekhaya asenawo amaningi sokuthi nje uqhuqhumezela nokubonga abantu indlela osebenzisana ngayo abantu bakho ungaqhelelani nabo kakhulu isikhathi eside bengakubonile ngoba bayakudinga. Engingabatshela khona nje ukuthi
abangiboke baqine nje kulezi insuku Yeah. ngoba kuzohamba ngihambe ngiyivale lento sekufika isikhathi ukuthi ngiyivale Kuvalwani manje mkhulu? sizofika isikhathi ukuthi ngabe savela kuma TV manje ungalincelanga ulwazi manje ngisakhona Eish. kunzima wona sesigodlela kusaphumeki Yeah. Eish. aphuma manje ngiphume kanzima ngoba ngizobethela Yeah. phela Ayi onendle buzuyileke ukuthi hey ayisekudiphe ezenduna umuthi mncane. hayi mncane ngempela Umkhulu khala ukuthi akusaphumeki manje Hleze esigodlweni. ngibatshela ukuthi emlazini ngedwa inyanga Yeah. ongathi uyinyanga emlazi ayi akasha amagalelo nasegoli ngizolivala igoli ngizothenga umuzi ngikudala legoli nalo ngizolivala Sebenzela manje Goli. ayikho inyanga eyoba khona la ngikhona futhi ayikho inyanga eyomthakatha Yeah. ngoba ngiyoyivala yavalana mina ngivala nokuthi umgogodlo omdala wenyanga ngizokuvala ngoba ngiyathakatha angisabile ngasekukhandeni into ukuthakatha Yeah. ikhona icela imoto angisabi nje la ngaba khona imoto yami isigodlo zonke into zami zisigodlo la ngikhona nje nakusikhona imithi ngoba nginyanga Yeah. ngivinjwa ngapha nangapha abantu bafuna izinto ilento ekimi yogazi kimi angithuka ngisho noma ngipaka imoto yami ngisesontweni ubathola bangithuka uphethe napho uphethe nabo ngingayikhona imbiza yami nginembiza ethi umtatela oyiphuza manje livuke manje Ha. umtatela igama lelo mbiza uyiphuza manje ivuke manje Ime ngqi. ime nqo Iphuze futhi ukukhululeka ithatha isikhathi ukukhululeka. naba kuthiwa ina 10 years lalala ina 10 years lo mbiza 1.5 uyayithenga uyithengi akunalo people gula mina noma ngathi iyabiza inkinga yakho le yeah Ithatha isikhathi futhi ukuthi ikhatha. ihlala 5 days ihlala 5 days egazini segazini ayikho ke indoda engathi ila ku Eco TV ithi wena yipipi Yeah. hayi ngabe iyagula Akusho ukuthi ayifuni ukusondelana. ayifuni ukusondelana nami nomuntu osifazane othi mina ola ku Eco TV othi yena unenkinga yephunga ngaphansi Yeah. unenkinga azi mina awungazwe Yeah. yeah ngavala ngalo magama Ayi. abezitho Ngiyabonga Sontshikazi, sibonga Solimlomo ezinkulungwane ukubonga mkhulu ukuthi nawe usinike isikhathi sakho nethuba lokuthi ulokhu ubuya ngoba akwandele bani ukuthi sibe nomuntu onjengawe okwazi ukusihlonipha ngalendlela. baba Yeah. Hayi kulungile sithathe intambo siyiphosekela kubaphathi abakhulu thina si Eco Point TV the calling ke sesiyabaleka sibonge kakhulu umkhulu uSontshikazi ukuthi afikile sizivakashela futhi lana ke niqhubeke ke nimlandele njengoba eshile ama details nenkundla nasenkundleni zokuxhumana la katholakala khona. Mina ke ngumpho washanda ukundaba ezithi umthi usho uMantenda siqhamsodile manje bokana khojaza icololo umthetho yadakho dakhela uqatho suka madoda sengibaleka ke sengphuma kanje sobonana futhi ngo episode elandelayo.